awuze ngisoze impela ngisoze kusho umxolisi Kambete sobona umlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart mina ngudidi ngwakankosi I'm your host manje ngihamba nobaba Njomane ubaba ukhoza akekho namuhla kuvela umkhuhlane ekhaya wadlulelwa ukhazini wakhe so ngicela nimbeke kakhulu emkhulekweni nawo wonke umndeni ukuthi ngalesi simo esivelile umndeni ukwazi ukuthi ududuzeke kepha mina noNjomane siyathembisa ukuthi sizoyibamba ifudumele samukela intambo ukuthi Viola umfoka Ramputa esecabile indlela yakhe kusukela kumgqibelo wayibamba kuze kube inamuhle ibambile umfoka Ramputa hamba kahle mfana uyophumula usebenzile siyabonga kakhulu nawe ukuthi ukwazi ukuthi ube nathi umlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart ikakhulukazi umthandi wohlelo iSound Doctrine Hub nawe lapha ekhaya kwi-Facebook page yakho ungaya kithina usivakashele lapha kwi-Sound Doctrine Hub Facebook page usibonane nawe bukhoma sikhulume sikubone ubuso nobuso noma semotini noma semsebenzini noma usekhaya nalaba ba streamer live with Vuma 103 the adult radio for the young at heart Njomane someone of it kuyintokozo ukuba kule ndawo umfundisi ngesonto ntambama nabalaleli be Sound Doctrine Hub kuyivuma FM siyathokoza sidumisa inkosi ngosuku olukhulu kangaka mfundisi siyadumisa inkosi bekusuku olukhulu you know izwi lenkosi lithi this is the day that the Lord has made let us be glad and rejoice in it namuhla si rejoice ngendlela eyisimanga abanye bethu ngoba sibone ngempela uNkulunkulu asibeke kanje mhlambe sikhombisa ama fingerprints wakhe both ama footprints la yahambe khona nala ethinte khona shiya both ama footprints nama fingerprints endaweni yaseHammersdale wena Njomane ngiyafisa nje ukuthi sikhulume what a blessed day it was amazwi okuchaza mfundisa ngeke anele ukubona uNkulunkulu efezekisa isethembiso sakhe ukuthembeka kwakhe nenhloso yakhe ngebandla ebese uyibona endaweni abantu abaningi ababengathi bengalindele ukuthi uNkulunkulu angabe sekwenza lokhu phakathi kwethu busubona mfundisi ubuso babazalwane nama visitors abekhona bekhombisa intokozo ukuba sebukhoneni uNkulunkulu ebahambele kuletha umfundisi ukuthi nokubonga kwethu kuncane kunobukhulu bukaNkulunkulu esimbone benza phambi kwethu ezinye izinto zikaNkulunkulu Njomane into engihlale ngisho le ukuthi you have to have a relationship noNkulunkulu ukuthi mawuzwa izinto azenzayo ukwazi ukuyikholwa if ungenayo relationship naye uma izinto zenzeka omunye umuntu athi either nixoxe inganekwane noma it's a coincidence or something like that you just have to have a personal relationship noNkulunkulu ukuze ukwazi ukuyibona uyikholwa into zakhe ubuhle bento nje yonke mfundisile ukuthi ukubona abazalwane abathi sesihamba uhambo olude neSound Doctrine Hub sibona icebo lifezekiseka likaNkulunkulu lalindlela esasizwa kwiSound Doctrine Hub sizwe la kude Nkulunkulu just brought people from everywhere Njomane I mean people we haven't seen for a long time people abasha nje singakaze sibabona bahlale balalele lo msakazo you are from everywhere hey yeah abantu abathi mfundisi mina kade sengina 7 years ngilalela kodwa ngikaze ngize ngiphawule kodwa bengilindile usuku ngiyabusiseka ngeprogram engiyilalela kuyivuma abantu abasuka endaweni ezahlukene njengoba usushilo umfundisi kodwa engikuthandile umfundisi ukuthi iningi labo esibakhulume nabo bebangaphakathi eHammersdale okungukuthi bathi lento uNkulunkulu ayiletha la phakathi kwethu
siyakubona ukubaleka kwayo ine meaning ezimpilweni zabo zakamoya uma besukuma ngale ndlela. Asingakheqa amagula ngoba sizokhuluma ngalolu suku lanamuhla ishow yonke le from manje kuze kulamle lona ihora lesithupha nasesikhombisa nawe mlaleli siyafisa ukuthi nawe sive uvo lwakho uma ushare mangabe ubukhona eHammersdale thumela voice note noma text message yakho ku 073 709 1991 073 709 1991 noma ushayele bukhoma nje khona la ku 0861010 0861010 300 nalapha ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu sikwazi ukuthi sikhulume nawe kepha ke ngaphambi kokuba sikhulume ngosuku lanamuhla njomani sicela sibeke enkosini ungakhohlwa nokubeka umkhathini kanye nomndeni nabo bonke abanye abazalwane abalalele lo hlelo nabo abahlele emanzini njengomfoka Khoza namhlanje. Ngicela sikhuleke. Baba uthembekile izwi lakho aliguquki. Kuyodlula konke Nkosi umi kuze kube phakade. Baba wethu siyabonga ukuba sithole ithuba lokuza phambi kwakho. Siyabonga baba ukuthi sinikwe igama elikhulu ukuthi singabantwana bakho. Siyabonga Nkosi ukuthi kukona konke lokho okwenza ngenxa yothando onalo ngomuntu. Kungekona Nkosi ukuthi umuntu unesizungu ngaye kepha uyamthanda. Baba wethu umlandela umuntu ekuphika ngakho konke nakho kepha Nkosi uze umyeke ngamhla ephefumulo kokugcina. uNkulunkulu wethu yilo loluthando Nkosi esilibona uma sesisondele kuwe ngoKristu Jesu esingaliboni uma singakaza nawe ngoKristu Jesu ukuthi kanti besithandwa kangaka. Sisathandwa kangaka futhi siyothanda kuze kube phakade. Baba wethu siyabonga ngemsebenzi oyenzayo usebenzisa abantwana bakho. Usebenzisa abantwana bakho Nkosi ukusabalalisa ivangeli. Egameni lenkosi uJesu Nkosi ulanda ilowo nalowo ngokuthanda kwakho uthi uma esesandleni sika Kristu angehlwithwe umuntu ngoba isandla sakho esimbekile sikhulu kunazo zonke izandla ezikhona. Siyakubona lokhu Nkosi uma abantu bethi kade silambele lelizwi eliphilile kade sikulambele ifellowship eyiqiniso uma seyibona ifika phakathi kwethu sifisa ukubamba ngezandla zombili. uNkulunkulu wethu umsebenzi owenziwa abazalwana umhlaba wonke ezindaweni zonke abakusebenzela ngeqiniso kulokhu Nkosi obathuma ukuthi bakwenze engathi ungabakhulisa Nkosi ubaqinise ikakhulu nakuma oppositions ababhekana nawo. Baba wethu ongcwele sibonga kakhulu Nkosi siyakudumisa ngomsebenzi specifically owenze eHammersdale ngokuyindawo uNkulunkulu namandla onke esaziyo ukuthi njengazo zonke ezinye izindawo nayo inokuhlaseleka okukhulu abantu ababalekelana noNkulunkulu. Indawo njengazo zonke ezinye izindawo yahlaselwa ubugebengu kepha Nkosi uye wakhetha ukuthi ngifisa ukuthi kuyophila izwi leyandawo. Sengathi Nkosi intando yakho ingaphunyeleliswa ngabo bonke abazalwana babuyile basondezile uNkulunkulu namandla. Baba sikhulekela imindeni yonke engaphilile enama members angaphilile emndenini yayo. Siyakhuleka Nkosi ukuthi ubahambele ngabodokotela ngamanesi na wonke nje ama health professionals asebenza ezimpilweni zabo. Abanye abadinga ukulapheka emoyeni. uNkulunkulu wethu namandla onke sondela Nkosi usebenze kubo. Ubasiphilise Nkosi kepha lonke udumo luze kuwe nalapho sebeluleme. Sikhulekela kakhulu Nkosi abalahlekelwe izihlobo zabo ngokuhlukana kwabo. Abanye Nkosi sebefihlile, abanye basazofihla, banezilonda balimele emoyeni. uNkulunkulu wethu ongcwele hambela ezinhlizweni zabo emoyeni wabo Nkosi kusona sonke lesi simo. Ubapha amehla kamoya okubona wena kulesi simo esibhlungu kangaka. Siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu ongcwele kakhulu ngomndeni izihlobo zikaMfundisi uKhoza umzala wakhe Nkosi osedlulile. Sikhulekela into Nkosi
yokuthi nabo bakubone kulesi simo. Ezwini lakho Nkosi uyasazisa ukuthi wena unguyise wenduduzo yonke. Uthi mawuqhubeka Nkosi uthi ufisa Nkosi ukuthi laba bathole induduzo ngalokho kwenzekile ukuze nabo abanamandla okududuza abanye. Into Nkosi leyo esuka engqondweni zethu ibaleke uma sesibhekene nesimo. Sikhuleleka lokho Nkosi ukuthi kwande ezingqondweni zabo ukuthi khona into eshiwo iNkosi. Kubhlungu kona ukuhamba kwenyama yenyama yethu. Kubhlungu ukuhlukana kepha Nkosi nakulesimo wena ukhona. Sikhulekela bonke Nkosi asebefihlile abanhliziyo zabo umoya wabo sikhona kusa manje njengakntwela ekseni ukuthi asaphelele kuleli khaya. Uma kuvuka sibingelelana kukhona esingabingelelananga naye futhi asayophinde sibingelelane naye. Akuthi Nkosi uma kuvuka lokho bakhumbule intonye ukuthi uma elala esenkosini siyobonana uma sifika phambi kweNkosi. Kungasekho kufa kugula nazinhlungu. Kukhona konke Nkosi thatha udumo ikakhulukazi nangalesho esingena kuyo manje. Khuluma uNkulunkulu wethu ongcwele thina sihle simeceleni wena ukhulume ngathi ingqondo zethu zenyama zingangeneli nangephutha Nkosi usakhuluma. Thatha udumo baba ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Sibonge kakhulu Njomani. Yo Njomani ngingathini asiqale nje ngokubonga Njomani. Sibonge bonke abalaleli balomsakazo ikakhulukazi abathandi baloluhlelo. Sinesiqiniseko Njomani ukuthi they have been praying for this show. They have been praying for losuku lanamuhla. They've been praying for him at Hammersdale. Asisho nje wena Njomani ukuthi hey maningi izinkulungwane nezinkulungwane zabalaleli baloluhlelo abangafoni abangathumela ama voice note kepha alibaphutheli loluhlelo. Abaphuthelwa ukukhulekela loluhlelo simi nje kungenxa yemkhuleko yabo. Zonke lezi zinto esizikhulumayo ngokuthanda kwabo izwi nokuthanda kwabo izwi liphilile nokuthanda uNkulunkulu balikhulekele lolusuku lanamuhla ukuthi uNkulunkulu akaqhubeke enze umsebenzi wakhe eHammersdale. Abanye bakwazile ukuphumelela. Ngiyasaba ukungena ku travel Njomani ukuthi kunalabo engizobakhohlwa. Abanye ngikwazanga nokukhuluma nabo. Mhlamba ngifake wena ku travel ukuthi hawu Njomani wangangibala mina. Angibahlanganise bonke mina Njomani kodwa mhlamba bakhona labo nosakhumbula amagama abo okwazi ukukhuluma nabo bakade bezivakashele kulosuku lanamhlanje. Impela mfundisi bakhona esikwazile ukukhuluma nabo. Okube intokozo kakhulu. Mhlawumbe mfundisi asikubalule nalokho ukuthi njenganalokho umzimba kaKristu umunye lingekho ihlelo emzimbeni kaKristu. Kube intokozo mfundisi ukubona abantu abavela emahlelweni abo bengazifihlile mfundisi bavela emahlelweni abo kodwa bazoxhasa ukuqala komsebenzi kaNkulunkulu. Abanye mfundisi uzubona ukuthi abazifihlile bagqoke nemfaniswano yamabandla abo ukuveza ukuthi ngize la ukuzoxhasa umsebenzi kaNkulunkulu. Mase kuphilile ngizobuyela ekhaya ngiyokhonza. Futhi bekade ngingamenywanga lokho ukuthi kwenzeke kanjalo. Usuke umoya kaNkulunkulu esebenza kubo benza kanjalo. Mhlamba ke sikubonge kakhulu lokho mfundisi. Sinobaba nje obesuka la eMlazi. Insizwa yakwaZungu ethe nje ngingumlaleli walolu hlelo kudala ngaqala ngililalela umuntu olithandayo ivangeli wathi ngizohlala nani ngizonisupport bese ngibuyele ekhaya. Empeleni ube sephuma enkonzweni baba nangaleso sikhathi. Sinabazalwane ke mfundisi okukhombisile ukuthi bayayibona lento eyenzeke endaweni yabo abahlala ngaphakathi eHammersdale. Ngoba kuhle ukubona ukuthi abantu ngempela bengaphakathi eHammersdale bayayibona lonto. Sibonile nje udade wethu wakwaNdlovu sambona nomunye wakwaNzimande sambona futhi nobhuti wakwaNgcobo
kanye nomunye udadewethu kwaGwamanda mfundisi lento ikhombisa kona abantu bonke laba bahlala eHammersdale mhlambe ke ngisho ukuthi angiqali amagama bangwagodla ngenhloso mfundisi ngiyazi ukuthi bona bayazi la bekhona bazalwa nesithokozelo kubanani sibusisekile ngobukhona benu kuyisibusiso Njomani ukuthi abantu baphume einkonzweni zabo kepha bazosekela lento bazowitnessa bazoaffirma lento uNkulunkulu ayenzayo esho kona impela ukuthi sibuso umoya oyedwa balalela loluhlelo iminyaka bazobona imphumela yemsebenzi uNkulunkulu ayenzayo kuyisibusiso lo wena Njomani yazi ngiyayithatha kancane neze lento ukuthi umuntu athatha isikhathi sasenkonzweni yakhe ezokhonza nathi asimemi bantu thina Njomani asimemi bantu kepha uNkulunkulu oletha abantu and lento leyo ithi we can't praise ourselves for doing nothing entweni enziwa uNkulunkulu lonke udumo olunikeza yena so to see abantu belalela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu efisa ukukhuluma nabo ngalolo suku lolo ngiyakholela ngempela ukuthi kubafundisi abafundisayo einkonzweni zonke insuku zonke kumele benze isiqiniseko Njomani sokuthi bayathembeka uNkulunkulu ngoba labantu abeze enkonzweni ngalelo langa lelo beze kuNkulunkulu balethe uNkulunkulu bahlonipha uNkulunkulu futhi bezele ukuzozwa ukukhuluma kaNkulunkulu hayi ukukhuluma kandoda thizeni yabankosi noma yakamhlongo noma yakamkhathini kepha ukukhuluma kaNkulunkulu uqobo lakhe mfundisi kuyabusisa kakhulu lokhu kuyathobisa akugcini nje mfundisi ukuthi kuthobise ngoba baphume ngobuningi babo kanjalo ukuzoxhasa umsebenzi kaNkulunkulu kodwa okuthobisa kakhulu ukubona amabandla noma ibandla elithi uNkulunkulu mayesekhuluma kulona limuzwa ukuthi uyakhuluma ebese liyayenza lento uNkulunkulu othe akayenza mfundisi ngiyakufisa ukudlulisa ukubonga nokudumisa uNkulunkulu ngebandla lapha eMontclair mfundisi ngonyaka odlulile laqala umkhuleko ibandla lithi lifisa ukubona uNkulunkulu ukuthi uthini ngokuhamba kwevangeli uthini uNkulunkulu ngokuvuleka kweminyango yokushumayela ivangeli lanxusa ibandla mfundisi ukuthi uma kukuhle emehlweni akho uNkulunkulu kudluza amajikojika amagebhugebhu udiliza intaba ukuze ivangeli lifike kalula uma kukuhle Nkosi Jesu akususe nemigoqwane izithiyo ezingavimbela ukuthi lento yenzeke uma sekulungile baba besuyasho bekhuleka bengakhulekeli a specific place na specific ministry no specific ministry kwakungileyo ndlela uNkulunkulu athi ivangeli alihambe ngayo kwadlula isikhathi uNkulunkulu ngiyakholwa ngicabanga ukuthi nabo bayakholwa abazalwane ukuthi bamuza uNkulunkulu kwavuya abazalwane bathi kade sasifisa lento uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi yona siyavula amakhaya ethu lapha eHammersdale ukuthi kuqala ama-Bible studies imfundiso la ngempela kucwaningwa khona izwi ukuthi lithini ngokuhamba kwethu kokukholwa yahlala lama classes kwacaca ukuthi indawo seyibancane kuthema bethi indawo engathi sibancane kuyabonakala ukuthi akusahlale kahle kwafika ebandleni ukuthi sekuyisi isikhathi uNkulunkulu sekuyisi isikhathi ukuthi sekufanele ke manje lilivangeli lihambe liphumele ngaphandle kwase kuzaleka lo msebenzi bese ubona namhlanje uNkulunkulu uqala phembu kwethu ngakho ke mfundisi kuhle ukubona amabandla enza kanjalo futhi ke athi menza kanjalo afaka izinsiza mfundisi engikwazi ukusichaza la mfundisi ubona ukuthi libandla ngempela lenzela uNkulunkulu into eliyenza lifaka izinsiza oningasoze naba nazo kuba nazo lithi lezi izinsiza sizifaka thina izibandla sizifaka ngokuNkulunkulu uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe lithi ibandla mali yokuqala lapha liqale angifise ngathi bebekhona balaleli babone ibandla linakho konke likudingayo ukuze lenze umsebenzi lingathi ngabe siyenza kodwa akukho lokho
bese uthi masucabanga uNkulunkulu osebenze enhlizweni zabantu ebandleni. uNkulunkulu osebenze. Yeah, what an amazing day it was, Njoman. Velo status bege. What happened today, Njoman? Mfundisi kakhulu namhlanje njengoba sesike sasho bekusuku lokuthi kuyaqala ukukhonzwa kuyaqala ukukhonzwa eHammersdale. Siqalile ngo9 ekseni namuhla. Inkonzo zethu ke mfundisi izoqala ngo9 every Sunday. Zoqala ngo9 every Sunday siphume ngo11. Iqalile inkonzo abazalwane bekhona kwadunyiswa mfundisi ukudumisa uNkulunkulu ukukhulekela lenkonzo. Uthe sekwenzeka sekukhulekiwe mfundisi kwase kungena izwi la namhlanje obekuyizwi eligxile kakhulu mfundisi elithinta ubudlelwane phakathi kwabazalwane nobuholi bebandla nokwambula icebo nobuhlakani bukaNkulunkulu kumninginingi okubekwe as an assignment ebandleni ukuthi likwenze emphakathini lambule lobuhlakani obuningi bukaNkulunkulu ngihlale eMadevini lapho Njomani, you know, ngicela uyicacise namuhla sibona amabandla mushrooming everywhere, almost every corner kunebandla. Ngiyacabanga alikho ilizwe elinamabandla amaningi in every corner njengase South Africa, futhi alikho izwekazi elinamabandla mashruma in every corner njengase Africa. Abantu base-Africa bakholiwe, abantu base-Africa bamthanda uNkulunkulu and all of that, but uma ubheka emabandleni Njomani ungathi ifashion nje leto kuqala ibandla. Ungathi, you know, it's about ukuhlanganyela nje kwabantu, noma bahlanganyela kumasingcwabisane, noma bahlanganyela into yenkolo. Asiboni lento eyibandla nomsebenzi webandla nenhloso nqangi yebandla yenzeka kulezinto kule inhlanganyela ezibizwa ngebandla. Kuzohluka kanjani kuloko nje manje kunako konke lokho esikubona every corner there's a church, there's a man of God, there's a prophet, there's an apostle, there's everything, there's a bishop, every corner. Yeah, mfundisi mhlambe asicacise ukuthi ibandla leli liseHammersdale ibandla elikholelwa kakhulu ekutheni izwi likaNkulunkulu liphelele. Izwi likaNkulunkulu kusukela kuGenesis kuze kuyofika kwisambulo liphelele, akho lutho olunye olushodayo olusafuna ukuhlanganiswa konke ongase sikucabange sikudingele ukuphelele. Ibandla leli likholwa ekufundisweni isifundiso esiphilile mfundisi, isifundiso kuphela esifundisa izwi likaNkulunkulu lingaxutshwe nalutho. Ibandla mfundisi elikholelwa kakhulu ukuthi lelo bandla enkulunkulu aliqala yena ngokwakhe. Sizokubona lokho ezweni mfundisi. Ibandla elizimele ngokwalo leli umuqala kwalo masithatha isibonelo sebandla laseHammersdale akusikho ukuthi elabo baba uNkulunkulu abasebenzisile azobasebenzisa ukuhola lelo bandla. Ibandla uNkulunkulu uKristu aziqalela lona yena esebenzisa leli bandla labazalwana abaqalayo. Ngakho uma kunjalo labaholi abahola leli bandla noma ubuholi balolo bandla buzosetshenziswa uKristu yena esebenza into uNkulunkulu ayenzile. Ubaba usikhonzile namhlanje usikhombe encwadini kaEphesians 2 engithandayo ukuthi umlaleli mhlambe naye esekhaya ayibheke ngoba ikhuluma kakhulu ngalento yokuqonda ukuthi ibandla leli kabani liyini kodwa leli kabani. Lithi incwadi kaEphesians 2 umfundisi ubaba usikhonzile usithathe lapha kuverse 10. Wathi uma uyifunda ithi thina singumsebenzi kaNkulunkulu. Izwi iBhayibheli lithi thina singumsebenzi wakhe. Lo uyena ke lo wakhe uNkulunkulu. Singumsebenzi wakhe sidalelwe imisebenzi emihle kuKristu Jesu. Okungukuthi ngesikhathi usindiswa imisebenzi yakho yonke emihle
edalwe uNkulunkulu uzoyifica kulindile uKristu Jesu, including ukuqala kwaleli bandla uzokwenza into yakho lapho, awuzufike ube uNkulunkulu, ube uKristu, ubiyona yonke into la ebandleni ngoba akikho ngawe lento, ingoKristu enza umsebenzi wakhe. Ithi sidalelwe leyo msebenzi emihle uKristu Jesu, ithi ke wayilungiselela ngaphambili ukuba sihambe ngayo. Nayo lento ukuthi sihambe ngayo umfundisi ithi uma uqala ibandla uKristu uziqalela ibandla, neyonke into ezokwenzeka izobinika uKristu udumo, ayizunika ndoda, ayizunika baba, ayizunika mama udumo, lonke udumo luya kuKristu ngoba uyena ozenzela lo msebenzi. Umfundisi ke mekhuluma ngokuqala kwalamabandla athaya mashruma namhlanje, iningi lawo ibandla likaMhlongo. Umhlongo uyakwazi nje ukulungile ungahlala ube yimember la, noma mawungasenzi kahle ngiyakuxosha ngoba ibandla lami leli. Okubhlungu mfundisi, akhona mfundisi akhona genuine, kepha ngifisa ukubalula lento kulento ibuzayo ukuthi amanye awaqali ngezinhloso ezinhle, aqala ngenhloso yokuthi umuntu aziqalele into yakhe azoyiphatha ngendlela yakhe. Ikakhulukazi uma sibheka ke indlela zokuphatha ayichazile ubaba uNhle ukuhlukana kwamabandla. Ngeke ngengenela mfundisi ukona kuningi ukuhlukana kwendlela zokuphatheka kwamabandla, kepha kunendlela yokuphatheka kwamabandla la uthola ukuthi kunendoda eyodwa nje eyikho konke. Umfundisi, udikoni, konke ngasuku treasurer, umprofeti, umpostoli. So mangabe kunjalo kwenza ukuthi kungabi khona ukusebenza kaNkulunkulu okunika udumo ngoba yonke lento iphethwe umuntu oyedwa ngendlela yakhe, hayi ngendlela kaKristu. Now lo baba besikhonza nje abantu uphinde wasibheka khona lapha encwadini yabase-Efesu chapter 3 u2:10 no3:10. Ngiyafisa ukuthi sibone lento nje manje ukuthi uma ibandla lingayenzi lento, then analo even ilungelo lokuzibiza ngebandla. Asikwazi akakwazi leyo nhlangano ayikwazi ukuthi ingazibiza ngebandla ngoba uNkulunkulu unenhloso yakhe ngebandla engasoze yatholakala anywhere else. Awukwazi ukuthi uyithathe lento uthi ngiyithole njengoba sekubuye kuhanjwe kuyofuna amandla mfundisi, angazi ngiye kodwa ngiyazi kuyahanjwa kuyofuna amandla. Njengoba umuntu ahamba athi uyofuna amandla abuye nalawo mandla akhe acabanga ukuthi uzowenza emzimbeni kaKristu, angeke yenzeke lento ngoba uNkulunkulu lento uyibeke wayinika ibandla. Lento iyambula ukuthi inhloso kaNkulunkulu iyini ngebandla. Uma ufunda ke lo Ephesians 3 verse 10 uthi konke lokho ngikwenza ukuze ngebandla baziswe manje ababusi abanamandla emazulwini ukuhlakanipha okuninginingi kaNkulunkulu. Lento ke mfundisi into ethi uNkulunkulu uthembe ibandla, umzimba kaKristu, ukuthi ilona elizokuhambula icebo lakhe emazulwini, ilona elimbula la emhlabeni. No ingelosi zihleli zibheke ibandla, zibuka izinto ezenziwa ibandla futhi ziqonda ukuthi lento eyenziwa ibandla into nebandla elingayenzi ngoba liyenza ngoba imisebenzi kaKristu ayibeke kuleli yabandla, icebo likaNkulunkulu lela esilibona lambuleke ebandleni. Akakwazi ke umuntu ukuthi athi ngithatha amandla elsewhere ngizokwambula icebo likaNkulunkulu, angeke lambuleke mfundisi ngoba lisebandleni likaNkulunkulu ibandla lumzimba kaKristu, akekho omunye ongakwazi ukwenza lento nje manje. Kufanele ishayiso zakwethu nathi sishayise uvalo impela ngoba ithi lento ebantwini abaningi, even nababusi emkhathini, the only uNkulunkulu they will ever see and know uNkulunkulu abambona kithina. mhlambe Shayisa uvalo mhlambe mfundisi uyayithambisa ababusi emkhathini isho ukuthi ngisho nama evil spirits
ila abone ebandleni ukuthi ukunqotshwa esanqotshwa ngakho ngokufa kaKristu akubona le ibandleni ukuthi laba bantu sebaphunyuka ngalendlela ukuthi asakwazi ukubuye siphinde sibathinte noma yinini futhi kwakuyicebo likaNkuluNkulu ukuthi kuvele kufe oyedwa nje akhokha icala labo bonke laba bantu esasesithi sibabambe ngovayi ngegrip ezandleni zethu abasayokuphunyuka ngegazi lakhe nje lakhokhwa icala futhi ayisekho enye into esingaba charge ngayo phambi kaNkuluNkulu bakubone ebandleni. So kusho ukuthi mohamba uyofuna amandla somewhere, whether amafutha, whether amanzi noma yini, uya kulababusi abama competitors kaKristu abangaliboni icebo likaNkuluNkulu, ulanda amandla abo uzovala icebo likaNkuluNkulu ngegama likaKristu. Isithi singaphakathi mfundisi siyingozi kabi ngoba kusho ukuthi ngaphakathi kunesithi esikhona esifuna ukusebenza la ngaphakathi sizozama ukumelana noNkulunkulu ngaphakathi emzimbeni kaKristu. Uma kungukuthi kukhona ukwenza lokhu ngokungaqondi mfundisi le ncwadi le ikubeka ngokusobala ukuthi mawukuthi bowenza ngoba abanye bayenza azi namhlanje ukuthi umelene noNkulunkulu face to face and uzophendula ngakho ukuthi ibandla kumina elokuthi liveze icebo lami wena kunecebo olivezayo lo munye umbuso yilaba busi bomkhathi mfundisi okade basho njengoba umfundisi besifundisa namuhla uvula incwadi lapha ku 1 Thessalonians chapter 5 ufunda verse 12 kuya ku verse 15 kepha ugxile kakhulu ku verse 12 kuya ku verse 13. Naku lasibona khona emabandleni nanamuhla ayamabandla nje establishwayo ngisho namabandla established sibona ubuholi ubona ebungqoshishilizo ebese ubuholi beexpecta ukuthi izimvu zikaNkuluNkulu noma amalungu ebandla iwona okumele asebenze. Ebese on the other hand ubona amalunga ebandla abona nje umsebenzi wabo wona ukuthi basuke emakhaya ngesonto bayofudumeza izihlalo balalela injumayelo bacule bashiya imali bahambe kwaye ekhaya. Beyond that ayikho enye into abangayenza. Ingabe uNkulunkulu uthi yiloko kufanele kwenzeke ebandleni ubuholi bu-expect izimvu ukuthi kube izona ezisebenzayo bona bubuholi buyabusa buyaloda buyadictator buhleli phezulu kwezimvu. Izimvu on the other hand zibona zingenamsebenzi zona umsebenzi wazo ukuthi ayifudumeze izihlalo nje umethiki box ukuthi ukhona enzela umasingcwabisane phela usekhokhile umasingcwabisane wakhe namathikithi nako konke. Ingabe yiloko esikubonayo ezweni kaNkuluNkulu ukuthi umsebenzi wobuholi nezimvu noma amalunga. Iqiniso mfundisi lithi le passage noma lamavesi akade sifundisa kuona ubaba amavesi asetshenziswa kakhulu ukubaleka kokuholela befundisi ebese kuphela kulokho mfundisi ukuthi amavesi lawa okufanele ibandla li-understand ukuthi kusezwini ukuholela kwabefundisi ayasetshenziswa lamavesi kakhulu mfundisi kanti anokuningi kunalokho. Yebo ikhona ingcosana kodwa anokuningi kakhulu kunalokho. Mhlamba ke ngiwafundeke mfundisi njenganalokho siwafundile namuhla isihloko sakhona itibazisena abaholi benu nalulekana bese ithi ke verse 12 wakhona manje ngiyanincenga abazalwane ukuba nibazisa abazikhandlayo phakathi kwenu. Ikhona ke lokho okusetshenziswa kakhulu ukuthi abazikhandlayo abefundisi kuphela ibona kuphela abanelungelo lokuthi banakekelwe omunye akanganakekelwa. Bese ithi mayiqhubeka bese ithi labo benohola enkosini futhi beneluleka. Verse 13 bese ithi ke baziseni kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi wabo hlalisanani ngokuthula. Mfundisi sizoxila kakhulu kulokhu
okushiwo elamavesi ukuthi aveza izinto ezimbalwa eyokuqala mhlamba ake ngiveze izinto ake ngibheke izinto ezintathu azivezayo lamavesi eyokuqala ukuthi akuhlonishwane ukuhlonipha akhona akulona ibandla lihlonipha umfundisi kepha ibandla lihlonipha umfundisi ehlonipha noma ubuholi buhlonipha ibandla nebandla lihlonipha ubuholi sokubona lokho sokubona lapha ku verse 12 aphinde le passage iveze umfundisi into yokuthi akusetshenzwe kanzima la ngaphakathi emsebenzini kaNkuluNkulu alisho ukuthi akusebenze abazalwane umfundisi agoqa izandla abazalwane basebenze njenganentuthane ezisebenzela angazi ukuthi kuthiwa yini inkosi yentuthane yena uzoqhamuka esethola isivuno nje bese kuzoba ukuthi ke akusubmithweke phela akuthotshelwane uma ngabe sekwenzeke lokho uverse 12 lo mfundisi uthi bazalwane ngiyanincenga ukuba nibazise abazikhandlayo lento ithi akube khona ukuthobelana kube khona ukuhloniphana kodwa ukuhloniphana ebisithi akube kulabo abasebenza kanzima abazikhandlayo ithi lento umfundisi akube ukuthi la ngaphakathi ngiyambona ukuthi lo mzalwane uyasebenza uyalisebenzela lemsebenzi kaNkuluNkulu ayibeke kuyena ayifice imlindile kuKristu iyavela hayi ukuthi usebenza azazuza uNkuluNkulu cha mfundisi lento uNkuluNkulu ayembekele yona kuKristu iphuma kuyena ngaphakathi uyayenza lento ngiyabona ukuthi umzalwane ongezile ongeyona ibench warmer kodwa umzalwane oqhutshwa yizwi umoya ongcwele ukuthi wena ngakubizela ukuthi uzoba yilokho ngakubizela ukuthi uzoshumayela wena ngakubizela ukuthi uzoba yiworshipper wena ngakubizela ukuthi la ebandleni kube nokuthula la khona abaphambanayo wena nje we-mediator wena ngikubizela umsebenzi wakho omuhle yilokho ngiyayibona lento ivela kulomzali ithi ke bahlonipheni laba banjalo abazisebenzisayo lezi ziphiwo uNkulunkulu azibeke kuKristu kodwa akithi mayiqhubeka ithi kungabi ukuthi nimhlonipha ngoba uthisha babumhlongo noma umfundisi mhloniphe ngoba umzalwane kanye nawe kuqala kokwesibili lokho ukuthi umfundisi umhlonipha ukuthi umzalwane kanye nawe kuqala ayi ngoba nakho umfundisi uzohloba usuhlonipha ke irole uNkulunkulu amnikeze yona ukuthi akahole kodwa umzalwane kanye nawe kuqala ithi ke labo ithani uma nibabona nibanikeze ukubahlonipha ngenxa yokuthi uNkulunkulu uyasebenza ngabo anihloniphi nje bona nihlonipha ukuthi benza umsebenzi kaNkulunkulu uverse 12 usho kakhulu lokho masibheka uA wakhona uverse 12 Jomane mawukhuluma ngokusebenza uthi ukusebenza ngokuzikhandla leyo nto leyo Njomane isho ukusebenza ukhathale ube udaka ayisho nje ukusebenza mediocre ugcina icala ayisho nje ukuthi usebenze uthi senguphethile wami umsebenzi namuhla ithi lento usebenze ukuthi mawuye ekhaya awufisi lutho uyayihudula ekhaya ngoba ukhiphe konke nake ekhaya ingabe sibona ubuholi bamabandla namuhla busebenza njalo futhi ngabe siyawabona namalungu ebandla izimvu lezi eziholwa ilobuholi siyakubona kwenzeka emabandleni namuhla lo leke mfundisi iyasabisa kuba okade sikhonza namhlanje usivezele isithombe sinje esithi uma umholi ngoba ebizwe uKristu embizele kulobo buholi usebenza 24 hours 7 days a week okungukuthi asikho isikhathi sokuphumula kuye uma ngene iphone call ebusuku ngo12 akasho ukuthi ngizovuka ekseni ngiyobheka uvuka ngaleso sikhathi futhi akakwenzi lokho ngempoqo mfundisi ukwenza kusuka ngaphakathi ngoba lento iphila kuyena ngomoya ongcwele ngaphakathi ukuthi nawo umsebenzi wakhe ngakubizela wona akubi buhlungu nokuba buhlungu uma evuka ngo1 ebusuku evuswa ileyo call usikhombise leyo ndawo kodwa uphindwa sikhombisa into ethi
akuyona into yokusebenza kanzima. Sikhuluma ngokusebenza kanzima ayisho ukuthi uma eyenza lento ayenze ukuze kubonakala ukuthi umfundisi. Kufanele kwesinye isikhathi kungabonakali ukuthi umfundisi lo uwenza isibonelo esithi umfundisi usebenza ngalendlela ukuthi uyafana nezimvu emsebenzini eyenziwa ngaphakathi ebandleni, uyafana nje nezimvu. Uma kuqukulwa lapho uyaqukulwa, uma kushanela uyashanela, makoroja uyakoroba naye. Ngendlela angcole ngayo ungcole njenganezimvu. Ngalendlela ukuthi izimvu zithi maziqalaza zibuke labantu abasinabo la bonke bagqoka osiyasebenza noma ungiyasebenza futhi nabo bangcole bonke, athi enhlizweni yakhe siphelele. Bese kuthi mephakamisa amehlo ethi phaka abona ubuso balo muntu ogqoka usiyasebenza seduze wakhe, kanti umfundisi lo meduze kwami. Ubengambona ukuthi umfundisi ngoba ayikho into ethi umfundisi usebenza njenganabo, wenza njenganabo, ngoba yini umsebenzi awenzayo uphuma ngaphakathi ngendlela efanayo nakulamalungu ebandla. Le ndawo yokusebenza hard ithi akakhathale njengamalungu ebandla, ibandla likhathale njengaye. Yebo, sizokhathala kakhulu sibe udaka mfundisi emsebenzini engafani. So khathala kushaneleni, ukhathala ekumopheni, but lapho ekumopheni khona umopha nabo, lapho ekupendeni khona upenda nabo. Khathala ngendlela efanayo nalabo ngoba uNkulunkulu yona into ayibeke ngaphakathi kuwe. 086101030 0861010 noma lapha ku 0737091991. Ingabe wenza njalo zakwethu lapha ekhaya noma wenza njalo lapho emsebenzini kaNkulunkulu? Ingabe wena njengemvu kaNkulunkulu uyambona umfundisi wakho esebenza? Ingabe wena uyalekelela yini noma uthi hayi kukhona bazokwenza sibaningi kakhulu, uma ngingakwenzanga omunye uzokwenza lokho? Asikuthathe emoyeni sikwamukele, sawubona. Baba umfundisi uNkosi, baba umfundisi uMhlongo, kuyisonto ntambama kumhla ka 1 February. Siyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Siyabingelela Bhakaniya. uDaviola uwinile namuhla, uyiphathe kahle lapha emgwaqeni. Hayi bawina ngoqhasha kodwa kulungile, it's fine. Okusalayo bawinile mfethu. No baba, umuntu akathatha ithuba nje abangumsebenzi uNkulunkulu awenzayo, siphinde futhi sibonge nokubonana okusukela izolo ngakithi eNgwelezane kube into enkulu nakuthini. No, umsebenzi uNkulunkulu awenzayo baba ebandleni lakhe ayisungulela lona mkhulu kakhulu. Iyakusokozisa, iyathobisa indaba yaseHamasdale ukuthi sekuvele sekuqala sekunomsebenzi oqalile namhlanje ukuthi kushunyayelwe ivangeli likaKristu Jesu. Kodwa baba ngiyayithanda into kaNkulunkulu ngoba lento eniyenzayo baba umfundisi uNkosi noma umfundisi uMhlongo nabanye ozakwenu ayidalo ukuthi nisishumayeza nina. Uma nishumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, awushumayeli uthi mina baba uNkosi, mina baba uMhlongo. Leyo nto ngiyithola phina uma ubheka kwabaseKorinte lesibili chapter 4 verse 5 uthi ngokuba asizishumayeli thina kodwa sishumayela uKristu Jesu eyinkosi, nokuthi siyizikhonzi zenu ngenxa kaJesu. Iqonda ukuthini lento? Iqonda ukuthi amabandla maningi abantu abavusa amabandla abathi bashumayela ivangeli, but mothi uyabhekisisa isikhathi esiningi abantu abaningi babhosta bona, bafuna kuvele bona ukuthi bona impela ibandla lakhe leluyisungulele lona, akhohle ukuthi ibandla lasungulwa uNkulunkulu ngegama lenkosi ethu uJesu Kristu. Ilokho nje babe ngithi ngincome kakhulu ngomsebenzi eniwenzayo ukuthi cha, ukushumayela nje uJesu singayishumayeli thina, okudala zonke lezi zinto ukuthi kube khona ibandla laMasideli. Amen. Amen. Sibonga kakhulu baba umyeni. Angisho nje baba umyeni. Angisho baba umyeni ukuthi kwesinye isikhathi thina esiphatheka kambi size sidinwe abantu bekhuluma bakuthandayo emabandleni wabo. Impela amabandla abo akulona ibandla likaKristu, ibandla lakhe. Futhi masowubheka unelungelo lokwenza noma ngabe yini ngoba uJesu akekho lapho, usebenzisa igama likaJesu. So technically uright ukuthi ibandla lakhe, kodwa angalibizi ngebandla futhi angasebenzisa igama likaKristu. Akalibize noma ngabe yiphi inhlangano asebenzisa amandla akhe. I'm being provocative la, ngiyazi ukuthi ngisho njalo. Sanibona abafundisi bami, ngiyocela ngelinye ilanga nikhulume ngalento yokukhuluma ngezilimi, ngoba kunabantu abakhuluma ngazo bese bezibona bengcono kakhulu kunabanye,
baze bathi isonto elinjani elingenaye okwazi ukukhuluma izilimi ngoba iyona ndlela yokuxhumana kahle noNkulunkulu angazi bakuthatha lo ngoba kukezwini ngoba iyona indlela yokuxhumana kahle noNkulunkulu akwitizeke bese ethi uzwa amandla. Ngiyabonga abafundisi kusho umusa kaDlomo lapha eMaritzburg. Siyabonga Dinangwe angibeke nje ngingahlonisi bezwa amandla kaSathane angiphinde bezwa amandla kaSathane ngoba yikho ezwini le basikhomba ezwini la uthi uxhumana kahle noNkulunkulu namandla afika kuwena amandla mawenza lento abayishoyo kodwa ke sizoba nayo ingxoxo sike saba nayo leminyaka edlule kodwa ke makufanele siphinde ngoba kushonina abalaleli sizokwenza lokho sithathe nangomunye emoyeni sikwamukele sabona siyakwamukela. Amen bafundisi, ameni. Ngimlalele Dudu bandla kubaba uKhoza ngokumehlela emndenini sinaye sikanye naye ngenhliziyo uNkulunkulu ababophe ngebhande likaMongcwele. Ngikulalele nibefundisi njengenjwayelo. Ngiyabonga uMakhumalo eMaritzburg eSimero. Makhumalo eSimero siyabonga kakhulu sikwamukele futhi nawe emoyeni sabona. Sanibonani bafundisi bami. Ngiyathemba nonke niyaphila. Ngithanda ukufisela uAnele Mhlongo ihappy birthday. Ubezalwa uAnele izolo. Ngithi nje ngiyamthanda kakhulu bakithi. Uziphethe kahle nomsebenzi wakhe ohlale behind the scenes. We really do appreciate you Anele. Mom Metsi loves you so much baby girl. Bye. Mamethi siyambongela Anele. Happy birthday Anele or happy belated birthday bathi bizolo. Sikwamukele nawe emoyeni sawubona. Good afternoon bafundisi bethu oPhenzimande ngithi hayi siyajabula ukuphinde sibe nani kulezi insuku ezishisa kangaka kodwa ke inkosi sasigcinile konke kuhle. Hayi ke simlalele ke noAndile silindele ukudla esitsheni senkosi. Sifunde sikhule insuku zonke niyasikhulisa siyabonga nondodakazi wami eStreamline eseWestern Cape naye uNkulunkulu angigcinele yena. Hayike siyabonga. Siyabonga kakhulu nawe ungenza njalo lapha ku 0737091991 noma lapha ku 0861010300 0861010300 nangu uAngel ngeAngie uthi shalom bafundisi bami nginilalele ngisemolweni ustreame lapha kuyivuma 103 FM aphinda lapha ku Facebook page yethu Sound Doctrine Hub Facebook page. Unjangase senzo uthi amen bafundisi bami nginibuka live bukhoma ku Facebook page kusho senzo elapha eBB Bakery sawubona senzo. Siyajabula ukuba nawe mfethu kuyinto enhle. Pamela Ekakhazi uthi greeting my pastors connecting from work. Sis Pamela she's a nurse lapha usemsebenzini lapha eThekwini. Nhlanhla Kanyuso uthi amen amen amen. Utumelo Gamulefe uthi amen bafundisi bami ngingomunye ongakaze aPaulo hleleni kodwa ayilingi phuthi. Siyabonga ngoba izinceke eliphilisayo. Siyambonga uNkulunkulu ngani ngisela Mondville ngokuhlala. Amen. Raleboha Tumelo Ndate Molefe Mulimo Hlolo Mfatse le umamela ha haura uthabela ha holo wena mfoka kaMlefe njomani lento ithi lapha ebandleni kufanele kube khona phela ukusolana nokubuyisana asiyiboni kuyinto eyenzeka kakhulu uma sibona ukusola sibona kuyinini abaholi nisola izimvu kepha asiyiboni leyo responsibility yokusola yenzeka ezimvini zona zodwa izimvu zisola ezinye uma zizisola ezinye zisola ngendlela yegossip noma yokuhleba kwazise phela abazalwane namuhla niziphe ilungelo lokuhleba nihleba ngeprayer request uthi ufuna ukuhleba ngomzalwane ebese usho ngathi uthi prayer request uthi nimkhulekele manje baba uNkosi sicela simkhulekele
ngathi kunalento emhluphayo ebese uyayigagula lento emhluphayo kanti kahle uhambisa igossip lithini lezwi esilibona okuyi responsibility yobuholi nebandla with regards to ukusola. Mfundisi kuyena uverse 12 lo abaseThesalonika besihlanu uthi uthemva ukuthi ethe abazalwane nibazise abazikhandlayo phakathi kwenu benhole enkosini abesithi futhi beneluleka. Lento yokululeka mfundisi ithi ukukhuzana. Akube khona ukukhuzana laba abazikhandlayo ongangabi abefundisi kuphela kuzikhandla abazalwane ebandleni ngenxa yemisebenzi uNkulunkulu ayibeke kubona. Bazoba nayo lento yokululekana uma omunye umzalwane kungasahambeki kahle kungasenzeki kahle. Uma ebona akazuthula omunye umzalwane masithi akazuthula bese yokhuluma privately ukuthi unjomane phela usevele washaya inyakanyaka lapha konakele nje wonile nje unjomane. Kunalokho uma umzalwane umzalwane weqiniso kusebenza umoya ongcwele kuwe uzoqala njomane kuqala athi njomane ngiyabona wenza ukuthi kodwa ke ungathi lokho okwenzayo sihlobo sami kuyaphambana nezwi izwi lona lithi uma unjomane enomoya ofanayo nalomzalwane okungumoya ongcweleke nalo ofana nalokhulumayo uzomuzwa naye ngomoya abese yazibheka ukuthi ngiphambene kangakanani nezwi arepente aphenduke avume into yakhe abuyele lento ayibekelwe umfundisi esoli izimvu ibekelwe nabazalwane bebhekele nabazalwane kanjalo nabazalwane bemkhomba umfundisi uma ngaseni umholi angithi umholi mangasenzeki umholi ukuthi baba siluswe nguwe senza okwenzayo ngoba sibukela wena uKristu ekuthembile ukuthi singabukela kuwe kodwa lokho okwenzekayo asikuboni la ezwini manje sicela usilekelele baba uma ubaba umholi uzoyizwa lento ngomoya ngoba uzoyibona ezwini abese naye phela angithi ucorrectwa ngothando phela mfundisi akathethiswa akabukelwa phansi umzalwane ekhuluma nomzalwane abese yayibona lento akanqunywa ebandleni lapho kuyasaboniswana kuyalulekwana mfundisi yofika lapho uma kube nokugoloza okuningi kulandela ama steps amaningi ithi ke lento asiyamukeleke nathi siyibandla ukuthi izoba khona lento yokululekana asikwamukele ukuthi kuzovela izinhlangothi zonke kuzovela kubuholi buye ebandleni ezimvini kuvele ezimvini kuye kubuholi ngoba leli verse lisikufundisa lokho abazalwane lawo bonke abazikhandlayo. Uverse 14 ke mfundisi uyasitshela ukuthi lokuzikhandla kungaba ukuzikhandla ngokukhuluma siselulekana ngokukhuluma kanti ngaba nangezenzo umfundisi lokululekana lokululekana ke mfundisi mase kufike ezenzweni kuyenzeka ngabe imnandi kuyenzeka ngabe imnandi kepha kuthathe kanjalo ukuthi kuukululeka ukuthi umzalwane awusenziwa kahle uma kwenzeka ibandla lithi ake ume kancane ukuseva la ngoba nakho lento kunalento kusamele uyilungise ayingakuphathi kabi uma kungukuthi ungumzwana ozikhandlayo uyalibona futhi into yakho ukuthi ikhonjwe izini mhlamba simfunda uverse 14 umfundisi uverse 14 bazalwane siyanikuthaza futhi niwayala amavila duduzani abajabileyo nisekele ababuthakathaka futhi nibabekezelele bonke lento ithi umzalwane siyabona bayazikhandla abanye benza lokhu nalokho ebandleni umzalwane uzipholele ungathi akwenzeki lutho ithi asiye umzalwane sithi cha umzalwane siyasebenza emsebenzini kaKristu sibizela ukuthi senze lemsebenzi ngakho akazi ukuthukuthela ngoba kuvela izwi likaNkulunkulu. 086101030 861010 noma lapho 073 709 1991. Amen bobaba sinaye ubaba uKhoza ngemhliziyo uJehova amkhumbule kusho umpume kaNgcobo Mapolova lapha eHammersdale.
ebese unomkhuleko kaKhakhuse ugogo Ina athi she's watching with you. Upromise Manzimande kaNdwalana uthi amen bafundisi siyabonga. Umambanza Vundla othi amen amen amen. Bese uzodwa kaMkhize uCwabe kaSihlandla othi sanibona bafundisi bethu. Ngiyajabula nokuchaza ngalaba abakhuluma ngezilimi. Iyangihlupha kakhulu ngoba angizwa ukuthi kuthiwane. Asikwamukele emoyeni sawubona. Sawubona sikwamukele emoyeni sawubona. Ayibonga Nkosi yami Ntambane egameni lika Jesu. Baba Majola bengikwesakho izolo. Awu asazi lo nandlola. Ikala libomvu leso. Bese emgcobene baba. Yebo. Kanti sami sithi uNkulunkulu akabe no babukhoza nomndeni wakhe wonke. uNkulunkulu abaqinisa abaphamandla abaseke esikhathini lesidlula kuso abandlula kusona enegameni lika Jesu. Bese ngithi baba icebo likaNkulunkulu usho njalo uJobe 4:2 lingevinjwe. Sebenze noqalele emkhulu kakhulu sisemva kweni ngomthandazo. Sethi uNkulunkulu awusho umsebenzi ayihloma ihlasele egameni lika Jesu. uNkulunkulu ufuna ukuvusa ibandla lakhe lempela. Sekudlaliwe bazalwane, sekudlaliwe bafundisi bami. Abantu bayadlala phandle ngoNkulunkulu, bayahlekisa abantu ngoNkulunkulu. Namhlanje leli gama lokuthi ngisindisiwe sedicileleke phansi lalinyazwa abantu. Kodwa nje ngithi uma sekhona imfali kaNkulunkulu kukhona kusengenzeka egameni lika Jesu. Uma ngizwe umsebenzi wenzekile namhlanje na sithi asiqinisele emthandazweni kakhulu. uNkulunkulu ibandla lakhe aluvuse esebenzisa nina egameni lika Jesu nabanye abaqotho abamele uNkulunkulu ngoba bakhona nabanye ababele uNkulunkulu abapha amandla ukuthi bamemezele ivangeli leqiniso lensindiso hayi lokuzenzisa hayi lokudlala. Siyambonga uNkulunkulu ngani kakhulu. uNkulunkulu agcinele nina asigcinele nemndeni yenu niphile egameni lika Jesu anipha amandla amangalisayo ukuqhubeka niphambili nibe neinsiza kusebenza kakhulu egameni lika Jesu. uNkulunkulu anibusise. Amen baba Majola. Njomani isikhathi sami sesiphelile. 10 seconds. Izenzo 20:28 uthi siqapheleni nina nawo wonke mhlambe umoya ongcwele anibeke kuwo kuba nibe ngabaphathi abelusi ibandla likaNkulunkulu azithengela lona ngegazi lakhe. Ibandla likaNkulunkulu akulalona landoda thizeni noma inkosikazi thizeni. Ingakho kumele uzijwayeze ukufunda iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona student sandoda thizeni noma inkosikazi thizeni kepha sikamoya ongcwele qobo lakhe. uNkulunkulu akakubusise. Sibonane nawe ngesonto elizayo.